inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sizovula inkonzo yethu esezweni lesibili. Sizocela ubaba umfundisi uZulu sibuyele ngokukhuleka egameni lenkosi uJesu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, Baba wethu udumo kuNkulunkulu phezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Siyamdumisa uNkulunkulu ukuba siphinde sihlangane. Ngiyabona sekuneyikhala sikhona sebehambile nokho-ke banezathu zabo asisho lutho kodwa sibonganeni khona indaba yona ngale ekuqaleni nokho-ke ngeke usize ukuhlehla kodwa kuhle sifunde ukuthi isikhathi u-9 uyagcinwa ngoba mhlawumbe kunje ngoba sikulo-9 ekuqaleni nokho-ke asiyizwini lenkosi esikutholayo siqhubeka nenkonzo yethu esigcine kuyona isihloko esithi ubani isikhathi ewashini likaNkulunkulu. Ngiyacela-ke ukuthi siguqe sikhuleke. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga ukuthi usasipha ithuba lesibili ukuba siphinde sizwe lokho ufisa ukuthi sikuzwe. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba uthulise inhliziyo. Siyazi abanye basaya kude kodwa masilalele sizothe sizwe lokho siphathele khona okuzoba umphako wethu size singene ephayizukweni. Udumo lonke sinikeza wena. Khuluma-ke Nkosi, nami ngihlale phansi usebenzise lo mzimba sizwe lokho umoya ongcwele siphathele khona. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Timotheo wesibili chapter 3 sifunda verse 1 no verse 4 kancane sithide nje leli gama sikhuluma ngalo verse 4 fundeka-ke kanje. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuzavela izikhathi ezinzima. Verse 4 abantu bazakuba abakhapheli bese ngidina khona la. Sikhulume kakhulu enkonzweni ekuseni ngabakhapheli. Sisazoqhubeka ngabo abakhapheli ngoba kufanele sibazi sibaqonde ukuze siqaphele sibagweme ngoba bazosikhipha endleleni efanele. Khumbula-ke ukuthi uma bekhaphele bagcwalisa umbhalo. Uma ubeke lokhu engqondweni ngeke uqhubeke. Uma ubeke lokhu engqondweni ngeke wesabe ngoba esinye isitha somuntu ukwesaba. Lithi izwi lenkosi ku-1 John into chapter 4 ngamaphazamo ukwesaba kunesijeziso. Okwesabayo akaphelele enkosini. So-ke akufanele umzalwane esaba. Wozithesta nje ukuthi ukufa ukwesabi yini. Uma usaba ukufa awuphelele enkosini ngoba kufanele sikujabulele ukufa. Silingise amasosha kwaZulu ayethi mayibambembi ngidonke Black River noSandlwana ababethu uyajabula wena usuku lapho besha abantu abaphambi kwabo bewa bebuyiswa izindlavu zesibhamu kodwa bona basheshe bayekhona bathi uyajabula wena usuku lapho. So bekufanele ukufa umntwana kaNkulunkulu makusasa ngoba abafile befele enkosini bayajabula. Ukhiye nje ukuthi ufele kuphi na.
Ukuze-ke ungesabi uNkulunkulu siphilizwe eliqinisayo lapha ku-Isaiah 41 verse 10 no-13 athi ungesabi nokuba mina nawe. Enye into ehluphayo abazalwane umuntu akhohlwe ukuthi unguNkulunkulu. Uthi ungapheli amandla ngokuba mina nguNkulunkulu wakho. Ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza, yebo, ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga kwami. uNkulunkulu ukusekela ngesandla sokunene, isandla sokunene siyahlonishwa. Nathi la emhlabeni mawuqhawulana ngesandla sokunene. Bathi kuverse 13 ngokuba yimini uJehova uNkulunkulu wakho obamba isandla sakho sokunene nothi kuwe ungesabi, mina ngiyakusiza. Ubambe isakho sokunene ngesakhe sokulunga sokunene, esakhe sihamba negama lokulunga. Ukuze ulunge, vuma uNkulunkulu akubambe. Indima isekubambeleke, iyaphela intando yakho. Wenza izinto ongazithandi, ozithandayo uzenze ngoba kunesandla esikubambile. Uma usanconywa kuthiwe wenze into ethize kahle ngoba usuke ungakabanjwa isandla sikaNkulunkulu. Ngiyazi ukuthi angizwi ukuthi ngithini. Uma usanconywa kunento ethile ukuthi uyenze kahle ingoba ubanjiwe isandla sikaNkulunkulu. Ake ngibuze umbuzo. Wamuza umuntu ngelinye ilanga ethi yazi leli ipeni elibhala kahle. Wamuza umuntu encoma ipeni kodwa kunconywa umuntu obelisethe lo muntu obhala la unesandla esihle. So ke makunconywa wena kusho ukuthi awubanjiwe isandla sikaNkulunkulu. Mhla kwanconywa uNkulunkulu okuwe usubanjiwe isandla sikaNkulunkulu. Usuyangizwa ke manje ukuthi ngithini. Ningakuthanda ukunconywa ngoba kuyakuhlaza. Athi umuntu yena osiyamba ukuzama nje. Ukuzama nambe ngizama nje. Thatha lonke udumo lukaNkulunkulu luletha kuwena. Sengikhumbule into abadumisi bayathanda emabandleni ethu. Athi sidumiseni uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akakwazi ukuyidumisa. Wenza yonke enye into kodwa akakwazi ukuyidumisa. Uyakwazi ukubuzwe nawe ngithi inhlamba le uNkulunkulu ukuthi akakwazi ukuyidumisa. Uma ungidumisa ke usho njalo noma wakusho udinga ukuphenduka ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuzidumisa. Lithi iBhayibheli wakhonka inhliziyo kaFaro ngesikhathi kwenzeka imanga afuna ukuphuma abantwana bakwa-Israyeli wayikhonka. Eyikhonkela ukuthi aziwe ukuthi ukhona emhlabeni wonke. Akhona ukuyidumisa lokho. Uma uNkulunkulu egulisa bese wena uthi ngegama likaJesu ukuthi uJesu Kristu inkosi bese uyasinda. Ubani uzidumisile lapha? Ake uNkulunkulu. So uNkulunkulu uyakwazi ukuyidumisa. Uzokakwenza nje wephuka nawo ushilo umnade fakaza kuwephuka. Asheshe wasinda. Wayizidumisa uNkulunkulu. So inhlamba ukuthi uNkulunkulu akwazi ukuzidumisa. Uyokwenza into enzima kuwe. Uhambe ibhedlela uzokhathala. Ufike nje kumfundisi othile noma kumzalwane othile nje akukhulekele uvela usini ngoba efuna ukuthi umdumise. So ngoba wena umdumisi uyazidumisa uzokwenza into ebuhlungu ukuthi umdumise. Ufuna umdumisa ngoba esekulimazile. Ukulimaza uyalimazana. Isho njalo lapho kuJob. Uyalimaza ngezandla zakhe kodwa ubuye elapho futhi ngani ngazi izandla zakhe. uNkulunkulu wethu-ke usibamba ngesandla sakhe sokunene. Ngithe-ke uma ekukhaphela bazobe begcwalisa umbhalo. Kuzobe kugcwaliseka umbhalo uma bekukhaphela. Ngiyithintile kancane kaJuda ngiyithanda ukuyiphinda futhi ukuthi noJuda wamkhaphela uJesu kanti ugcwalisa umbhalo. So-ke ungavumi ukugcwalisa umbhalo negatively. Gcwalisa umbhalo ngendlela ejabulisa uNkulunkulu. Kubuhlungu ukugcwalisa umbhalo ngobubi. Ngoba uJuda mhla efa wazihenga. Ngesikhathi ezihenga kwaqhuma isisu amathumba aphumela ngaphandle. Ngoba wayegcwalisa umbhalo uthi uJesu kuJohn 20 kuMathewu 26 verse 24 indodana yomuntu iyamuka kambe njengokulotshiweyo kodwa mayinto ekhashelwa ngayo. Ngabe ukuthi kulo muntu kuba kazalwana wafuka ufo ngajwayelekile
ufaka ukuzibulala kaningi abantu bazibulala kodwa kuziqhumisisa ukuphuma amathumbu ngaphandle ukubuhlungu lokho ngoba wenzani wayinika ithuba usathana ithi iBhayibheli uyena ephatha isikhwama uJesu mayehamba eshumayela futhi wayephatha iminikelo njengabanye bethu la baphatha iminikelo emabandleni bayawudla umnikelo niyawudla umnikelo namanga bafuna ngikutshela inkinga ungawuthinti umnikelo wabazalwane uyohlupheka uzufe ungawuthinti ngoba ngisho usubuyiselile awubuyiseli imali obuyithathile abantu mabenikela banikela izifo zabo banikela usizi lwabo banikela ukuhlupheka kwabo kuleya mali useyithatha wena ibandla likuthembile lathi kudini thi awuthi ngithatha u200 asinakudlala ekhaya uzokhokha amantela ukhokhe ngempela usubuyise enye imali le nezifo nokuhlupheka uyidlisa umndeni wakho ayithintwa imali yomnikelo kahle macabanga ukuthi bakuthanda abantu abakuphathisa imali yomnikelo bakuzonda kodwa-ke bakuzonda nabo ababoni ukuthi bayakuzonda imali yomnikelo nje ungayithinti uNahamani wayithinta imali wahamba uNahamani egula ephethe uthoko waya kuSamuel umprofeti kaNkulunkulu waIsrayeli mayefika khona uma ngaphandle uSamuel uthini uSamuel uthi uSamuel ngiyagula ngicela ukukhulekela njengoba bonke bafuna ukukhulekela khona imfihlo abantu abangayazi abagulayo ungafisi ukubeka izandla ngaso sonke isikhathi ngesinye isikhathi yokusinda ungabekwanga zandla ngiyaxoxela mina bathanda ngabo abantu ukubeka izandla fana nathi abantu abamnyama bathanda ngabo ukujova yazinile nje kudokotela akujovanga nokungijova ubelwa ngibeka amaphilisi thanda uhambe ngijova lokujova ngento ezokubulala njengoba najova ngevaccine ye-COVID ugula kangaka nje ivaccine ye-COVID asidluleke la abesengaphumi umprofeti athi umprofeti mtsheleni Nahamani ayotshula 7 times emfuleni athi Nahamani lo muntu lo akangihloniphi nokungihloniphi ngimkhulu ngingaka ezweni sami ayikhona imfula ngakithi ngoyitshule eJordan ihlukene ngani eJordan nemifula bathi abaningi zakhe Nahamani utheke inkosi kambe ukwenza kakushiwo wahamba wakwenza mase kwenzile uxoxa kwesikhumba sakhe sifane sengane isindile ngoba ukwenza izwi likaNkulunkulu ukwenza izwi olitshelwa yindoda kaNkulunkulu uma iqhumene noNkulunkulu lisuke liphuma kuNkulunkulu ngqo ngiyakutshela nje ngimnika ithini wabuya-ke phethe igolide wathi nakho ngizonikela wanqaba umprofeti nginika ithimba befundisi balayo nabanye nje ngawuvumi ukunikela owunikelelwa ngoba umuntu kade umkhulekela lo mnikelo uyisiqalekiso ngavumi nje akonikela nje ngesikhathi sakhe esinye angaphelezeli ngokuthi unikela ngoba wena wenzani wamenzela into enhle wamkhulekela wasinda owunqaba umnikelo umntwana kaNkulunkulu uElisha wawunqaba yahamba indoda nomnikelo wayo incela uGehazi ugijima ngasese wathi hayi seshitile umprofeti ukuthi sinike nje okuncane kwalokho kuphethe inhliziyo enhle wakhipha okuncane lo wamnika uNkulunkulu wayithatha inhliziyo yomprofeti yambuka wayibonisa ukuthi yabona wenzani uGehazi ngakuyapha themani uGehazi wathi umprofeti inhliziyo yami ibikhona lapho kade ukhona ngibona into wenzeni uthoko likaNahamani selizoba kuwe lapho bahlala uthoko semthanda ngisho ngalekho ukuthi ungavumi ukunikelelwa ngoba kade uthandazela umuntu ngavumi nje nomnikelo ngoba umuhle uza nenkinga zalo umuntu baningi abefundisi bashayekile ngoba bathatha inkinga zabantu bathanda futhi ukuthi bathi uzala uthola deliverance
athi wozala uthola i-deliverance. Ngesikhathi udeliver wena enkanukweni yakho ishona kuyena. Yikho besihlupha nje bedlula befundisa. Ngoba bahambe bediphathe izandla. Awuhambe ubeke izandla kubantu. Umuntu umthandaziso Roma 10 verse 9 qala phambi ukubeka isandla. Esidluleke lapho. Angikho lapho. Isekutheni ke ubuhlungu ugcwalisa umbhalo ngobubi. Juda-ke wagcwalisa umbhalo ngobubi. Izinto zikaNkulunkulu zilotshiwe. Yikho uJesu ethi iyahamba indodana yomuntu njengokulotshiweyo, kodwa maye lo ekhashela ngabe ngcono kuba kazange zayo. So yonke into kaNkulunkulu wayelokwa phansi umhlaba ungakasekelwa. Izinto zikaNkulunkulu zihleliwe. Sikhonza uNkulunkulu ohlelekile, hayi ongahlelekile. Kwangathi nathi uNkulunkulu angasisiza sibe abazalwane abahlelekile. Umzalwane uyahleleka ukuze izinto zihambe ngendlela. Hayi umzalwane ophuphuthekayo. Uma ke sezenzeka izinto kwenzeka njengokohlelo lukaNkulunkulu. Yingakho kwathi sekusekudineni kokuhlupheka kaJobe. Wathi uJobe uNkulunkulu ngiyazi ukuthi ngenza konke. Alikuteko lakho lingevinjwe umuntu. Job 42 verse 2. Akukho uNkulunkulu angeke angakwenzi. Iteko lakhe lingevinjwe umuntu. Usho uSathane uqobo lwakhe. Akekho umuntu ongavimba iteko likaNkulunkulu. So kufanele ukwazi ke lokho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Khumbula ke sikhuluma ngabakhapheli. Sikhumbula ngabakhapheli. Yabakhumbula abantu abake bakhaphele empilweni yakho. Abantu labake bakhaphele ngabasemsebenzini, kungaba sekhaya, ngabe kukhuleni kwakho izingane bathambe ukwenza ukuthi kanti bethunywe bona ukukhaphela lokho. Bathume wena wabasaba ukuya lapho. Baningi abakhapheli. Kodwa khona lona singamazi ukuthi ungumkhapheli. Ubani ungangithethe nguphi lo mkhapheli? Uthi ngisho nje ngiyafuna impendulo. Ubakaphendula umfundisi makushunyana namhlanje ngicela impendulo loyeka. Wena ungangitshela umkhapheli esimazi umkhapheli esingamjwayele kanti yena usijwayele. Umkhapheli esingamjwayele yena usijwayele. Hey, wathomba ukhini. Awulalela kahleke lo mkhapheli. Uzufike la kade lokho ekukhaphela endleleni uvuka usuwile elokho ekukhaphela. Ubani? Jeremiah 17 verse 9. Sebeyaqala ukusho ngentaka phambi isandla ngiyafuna naqagela. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke futhi imbi. Ubani ongayazi? Umkhapheli odlula zonke izinto inhliziyo. Isho njalo iBhayibheli, inhliziyo imbi iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke. Umkhapheli phela umuntu okhohlisayo, umuntu oseduze nawe, umuntu ophila ngaye, umuntu okuphilisayo. Ukangaka ukuthi usuyenzile, yazi ngiyayisola, yenzeleni lento. Kanti yenze inhliziyo yakho nje. Yikho phela uyisola, ungasola omunye umuntu. Uyisola. Abesifazane begcina sebebulala izingane. Ukhulelwe uyayisola ngani uzoxoshwa ekhaya. Owesilisa kuvela gqomo kutshelena ngathi ngifuna ingane, ngivela nyamalala. Ukhohliswa inhliziyo nayo. Inhliziyo nje umkhohlisi. So inhliziyo yini-ke umkhapheli. Iyakukhaphela inhliziyo yakho. So asibuyele manje sikhohlele bonke abantu abake basikhaphela. Isibuke inhliziyo, sibukisise, sihlale phansi sihambeni semakhaya. Lithi-ke lesingisi, the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Ubani ongayazi. Alisho ukuthi ubani ongayazi.
Abantu abaningi ivesi bathi inhliziyo imbi kunakho konke yaphese bethi ubani ongayazi. Alisho ukuthi ubani ongayazi. Ubani ongayazi, who can know it. Ubani ongayi-understand inhliziyo akekho. Inhliziyo ingumkhapheli. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngisihambela kude sibuyile manje sikuwele. Ngoba umuntu ohlezi la endlini onenhliziyo ongenanhliziyo, yamazi ukuthi ukuphi ongenanhliziyo. Usemathuneni. Usemathuneni ufile ongenanhliziyo. La khona abantu abahlezi ngabakhapheli. Babafuyela ngaphakathi ezifubeni zabo. Ake sibabukele laba bakhapheli. Yini edingwa inhliziyo ukuze ingakhapheli? Yini edingwa inhliziyo ukuze ingakhapheli? Ngeshwa-ke angizuphendula lo mbuzo manje. Ngiyakholwa ukuthi lo mbuzo jabula basekhaya. Mawungekho ekhaya ungekho egroupini, hamba ungenele egroupini namhlanje. Ngoba impendulo ikusasa eRichards Bay endlini yenkonzo ngesonto. Semqondo. Yini edingwa inhliziyo ukuze ingakhapheli? Anguphendula namhlanje lo mbuzo. Udinga inkosi ophendula kusasa. Ngibuyele bese ngithi ngingakawuphenduli lo mbuzo. Nanko ophuthumayo okufanele nguphendule. Yini inhliziyo? Spiritually, yini inhliziyo? Waphela inhliziyo siyayazi phambili igazi. Le nhliziyo angemphelela. Mayisikhohlisa kanjani phambili igazi ngoba ikhuluma ithule. Kanti yini inhliziyo? Siyoza kusasa-ke manje inkosi isidinga ukuthi idingani inhliziyo. Kodwa umbuzo yini inhliziyo? Ufunda uverse 10 waJeremiya 17. Mina Jehova ngivivina inhliziyo ngihlola izinto ukuba nginike kube nonalo njengezindlela zakhe nanjengezithelo zezenzo zakhe. Ushuthi uNkulunkulu uhlola lebabegazi. Ayihlola ukuthi njani. Kakho yena nje uyayazi. Mina sekufuna ukuthi ukufe weyimisi ngaliphanga. Akayihloli. Ikhona nefana siyazi-ke manje. Masithi inhliziyo umkhapheli, yini inhliziyo? Ngoba yena uhlola inhliziyo ahlola izinto. Kanti yini izinto? Ayashintsha. Hlola izinto. Bese iklina umzimba, bese zidina ziklina ziqede kuphume sekubumthambo, ukungcola. Uvivinya zona ahlole zona. Zakhe uye nje uyazazi. Amagama sifuna sibuke umuntu kamoya. Sibuke inhliziyo kamoya, sibuke izinto zikamoya. Lezi akathi uyazivivinya uyazihlola. Kunjalo-ke ekhaya ngomsa kaNkulunkulu siyahlaziya nje sihlube. Manje uma ungekho-ke ekhaya ngeke wazi-ke majini idinga inhliziyo yokusasa. Mina Jehova ngivivika inhliziyo ngihlola izinto ukuba nginike kube yilona naloyo njengezindlela zakhe nanjengezithelo zezenzo zakhe. Asingadluli leli verse noma asi-understand izinto lenhliziyo ukuthi singanezwanga nokuthi ithini. Uma ethi uvivika inhliziyo uhlola izinto siyakushiya. Sifuna la sithi unika kube yilona naloyo njengezindlela zakhe nanjengezithelo zezenzo zakhe. Ngihlanganisa i-example eyodwa ukuthi isenzo somuntu ohijack imoto, isenzo leso indlela yakhe kuthiwa athi unike umuntu wenza indlela zakhe, abese edlula aphinde akunike njengokwesithelo sesenzo sakhe. Nangumuntu ohijack omunye umuntu imoto, uyanqaba lo amdubula ambulala. Ufile lo muntu uzojeza phambi kaNkulunkulu umbulala. Yisiphi isithelo sikambulala? Ngoba ufika akujezise ngesono sakho, akujezise ngesithelo sesono sakho. Lisithi-ke lo mbulala unomfana omncane na 5 years. Lo mfana akasenayise, ubulewe uyise. Akhulu umfana, unina akakwazi ukumsa esikoleni, e-university,
mhlawumbe lo mfana bezoba udokotela alapha abantu usewusikhotheni lale edrobheni sephiwe igama lokuthi uyiphara ngoba kunjani wafa uyise. Sekuyisithelo ke leso sesenzo salomuntu. Lo muntu uzofika jeze esihogweni ngokubulala abese jezela bonke laba bantu babezolashwa yilo dokotela ongabanga udokotela. Ajezele bonke laba bantu abazobanjwa inkunzi ilo muntu olale emgwaqeni oyengeke abanjwe inkunzi. uJehova umnika njengezindlela zakho nangesithelo sesenzo sakho. Lento eyenzayo manje izothela izithelo kusasa. Usazojeza ukuthi wenzeki uphinde ujeze ngesithelo sento yenzeki. Kufanele nsema wenza into enhle. Fika jabula uNkulunkulu ukuthi siza umuntu ombovu. Aphinda nika umvuzo uNkulunkulu ukuthi ufundisa ingane yalomuntu ombovu. Sezofanayo afunde abodokotela ahlale esejarela lapha abantu. uNkulunkulu uyadlula kumzali wakhe athi ubani unika umzali wena. Ngakho yenzani okuhle kubantu ngoba kunomvuzo ezulwini. Uzothola umvuzo ngesenzo sakho, phinde uthole umvuzo ngesithelo sesenzo sakho. Mawenza isono uzothola umvuzo ngesono sakho, phinde uthole isithelo somvuzo wesono, isithelo sesenzo sakho. Bafana bathanda kabi hambe bephuneliswe ingane bamlahle umuntu. Njalo isotho sabahambe bebambe inkunzi. Laba bantu ababanjwa inkunzi sizathu yise wakhulelisa intombazane yomuntu wayilahla. Zingake ingane wayilahla. Ziphi zenzani? Abanye thazama ukuyiqoqa. Umama wale ekhaya akayifuni ingane angayizali. Uyayixosha. Avimbe noyisa angazodli. Ubani ozojeza ngalezi ingane ezilale emgwaqeni? Umama ogolozayo ukuthi uyisanake ingane zakhe ngoba yena washada nazo. Yathanda ukushuba lena. Awuzibuka amaphaphu. Yini yonke lento edala lento na inhliziyo. Inhliziyo umkhapheli. Manje kathi siphuma abakhapheli abakude sibuyile manje silala. Silayiduze. Bangaka abantu abaxabanisa. Uzwe indaba ikhulunywa ukuthi usibanibani ayiphethe kahle usibanibani uqoma ubani kanjani. Phambi uthola ubhuti wakho. Ibhuti phela mzweni thuma ukuthi uqomile. Baxabanisa uhlukana umshado sihlale ingane seyihlukene ihlupheke. Lokho kutela ubhuti wakho abengakwazi bekufanele kuhluphekise zonke lezi ngane ehluphekayo. Yini into edala yonke lokho umkhaphelo omkhulu inhliziyo yakho. Usazothola umvuzo wesenzo sakho, phinde uthole umvuzo wesithelo sesenzo sakho. uNkulunkulu esimkhonzayo wena asiqhubeke. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngelinye ilanga kwafika isazimithetho kuJesu. Samlinga ngoba abantu bamlinga uJesu. Uyalingeka naye kodwa angangeni esilingweni. Mangithi uyalingeka ngisho ukuthini? Ngisho ukuthi uyakulalela nje ebona uyamlinga kodwa angangeni esilingweni. Usumlingeka ngakwena uJesu. Wenza izinto wazi ukuthi akazifuni. Umlinga. Sithi kisazi umthetho umfundisi. Umuphi umyalo omkhulu emthethweni na? Matthew 22 verse 35 kuya ku 40 uthi uJesu wayithanda inkosi. Yebo, ngase ngikhohliwe. Ngisakhumbula ukuthi sithini yini esilungisayo la. Silungisa inhliziyo. Yazi siphendula ukuthi yini inhliziyo, asilungisa inhliziyo. Sengikhohliwe njalo. Fanele si-understand ukuthi yini inhliziyo, yini izinto. So-ke ngiyilanda kude kodwa silapho ngimkhumbuza ngenibona sengikhohliwe. Yazi indaba ngikhohlwa. Niyazi ngithanda indaba. Yabona umuntu othanda indaba vele lalela indaba exoxwayo akhohlwe ukuthi kusukwakhe kuyiwakhe athathe nje le ndaba le.
Nithi ngithanda indaba. Umuntu ongathanda indaba ubezokhumbula ukuthi hayibo sikhuluma ngokuthi yini inhliziyo kwelikamoya, yini izinto. Lalelani uthi uJesu ke woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo uyayiphinda lelo madoda. Ngithanda kanjani umuntu ngalento publicas. Sikhuluma ngokwelikamoya manje. Woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho. Kuzovela elinye umuntu ufuna usiya-understand ile nto ethi ngengqondo futhi ngithanda ngengqondo. Kanti ingqondo kuthiwa ngithanda kanjani uNkulunkulu ngengqondo. Makuthiwa nehlule engqondweni nje kunzima ngisho ukulikhipha, abanye baphazamiseka abahlanye. Akhulunywe ngale ngqondo leyo nyanga. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. KwelikaMarku ivangeli yakhulunywa kuthiwa nangawo onke amandla akho. Sokulalela kuthiwa thanda inkosi uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, nangengqondo yakho yonke. KuMark chapter 12 bese kuthiwa nangamandla akho onke. Mthanda uNkulunkulu ngezinto eziwu-4. Usheshe understand-eke amandla akho. Mawuya endlini yenkonzo yosebenza ulungisa idele, wazi lokhu eqasha umuntu asike utshani uyisikele utshani. Mthanda ngamandla uNkulunkulu. Laba abantu abangalalanga bepheka ukudla esemidlini bamthande ngamandla uNkulunkulu. Abebeklina laba belihlalo baze uklina masesihamba bayishiya ihole inhle bamthanda ngamandla uNkulunkulu. Lento yenza ngamandla akho uthanda uNkulunkulu ngayo. Makuphela inyanga ukhipha okweshumi uthanda uNkulunkulu ngamandla akho. Usebenze full 30 days wahola wathatheka uNkulunkulu imali wayisa uthande ngamandla akho. Uma kusikutshani wena unamandla usemsebenzini usukhipha imali uthi umfundisi umfana uzosikela utshani la ucela umkhokhela kule nyanga uzokhokhelwa yimina nansi imali. Uthanda uNkulunkulu ngamandla akho. Ishilo lake liyasedlulele. Sibuza ukuthi umthanda kanjani uNkulunkulu ngengqondo, phinde umthande ngani ngenhliziyo. Ningalahleki ngichazele lokho. Uthi-ke uJesu umyalo wokuqala loyothanda uNkulunkulu sengishilo. Owesibili ofana nawo wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Kuleyo mbili imithetho kubambelela umthetho wonke nabaprofeti. So yonke imithetho ihlezi kulolu thando. Thanda uNkulunkulu, thanda umakhelwane. Usuyigcine yonke imithetho. Uma uthanda umakhelwane ngeke uhlukumeze ingane yakhe. Uma uthanda umakhelwane ngeke udle umngcele wakho umuvucile udle indawo yakhe. So uthando nje luvale yonke into. Ikhetha uJesu kule miyalo emibili ukuthanda uNkulunkulu nomakhelwane. Yonke imithetho iphelele nabaprofeti. Umbuzo-ke usamile ukuthi yini inhliziyo spiritual? Sesiphendulekile. Inhliziyo yenyama iphampa igazi emzimbeni wonke. Nomuntu kamoya ongumphefumulo udinga inhliziyo. Ngoba phela kufanele aphelele. Udinga inhliziyo kamoya ukuze aphile. Uma inyama idinga inhliziyo yenyama ukuze iphile, lo kamoya udinga inhliziyo kamoya ukuze aphile. Siyasondela emphendulweni manje. Yini inhliziyo kamoya ekhohlisayo engumkhapheli? Yini leyo nhliziyo? Leyo nhliziyo kamoya iba ngumkhapheli, ibe umkhohlisi uma ingqondo ingenziwanga yaba yintsha. Siyasondela manje. Uma ingqondo ingenziwanga yaba yintsha, inhliziyo yakho kamoya izoba ngumkhapheli. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Verse 2 ka chapter 12 wamaRoma uthi ningalilingisi lelizwe kodwa niguqule isimo
isimo senu ukuze niguqule isimo senu bese ingqondo yenziwe ibentsha ukuze nibe namandla okuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. So yonke into ile ngqondo izinto ziphakathi. Ingqondo ifanele ibe yintsha ukuze isimo sakho siguqulwe. Mase siguquliwe isimo, inhliziyo yekuba umkhapheli. Nayo kufanele yenziwe ibentsha. So sekusithathe ekutheleni kusho before ke sikhuluma ukuthi yini inhliziyo izofuna sikhuluma ngengqondo. Ngoba ingqondo esemqoka, ingqondo kufanele ibe yintsha. Ukuze isimo sakho sibe sisha, ukuze inhliziyo ingabe umkhapheli. Yamnandi ivangeli kodwa niyalizwa kodwa. Ekwethiwa ngifundisa grade 12. Oyithole 100%. Grade 12 wami. Ukhona ungangizwa ukuthi ngithinda. Shoma yangi esikoleni yangizi. Icacile nje lento engisho. Abothisha, angazi. Ngiyakwazi ngabe ngimnika lento yakho. Manje ngifundisa izingane zethu ziphasa. Kumnandi ukufundisa kodwa ngiyezwa. So sidinga ke ingqondo yenziwe ibentsha ukuze isimo siguqulwe. Mase siguquliwe isali nenhliziyo yaguqulwa ingabe umkhapheli. Yini ingqondo? Umoya. Yini izinto? Umoya. Ngoba sithe uNkulunkulu uvivinya inhliziyo, uhlola inhliziyo avivinya izinto. Ngiyathanda ukusibuke nangesingisi. I the Lord search the heart. Siphendula ingqondo manje ukuthi yini? I the Lord search the heart. I test the mind. Lakuthiwa ngihlola izinto, I test the mind. So izinto ingqondo. Izinto zenyama ingqondo kamoya. Umuntu kamoya uphelele nje nengqondo, abe nomphefumulo, abe seba nenhliziyo ukamoya konke. Vele umphefumulo umoya. So I the Lord search the heart, I test the mind, even to give every man according to his ways, according to the fruit of his doings. So ingqondo ke imali. Yabona ngihlale ngizwa ukuthi uma ufunda iBhayibheli lezulu uzidonsanele izingisi. Uthole nempendulo ezisimple. Izinto ingqondo. I test the mind. Siqhubeke nengqondo yethu imali. Kanti le ngqondo okukhulunywa ngayo kamoya isebenza kanjani? Ukuze ikwazi ukuguqula isimo. Ukuze isimo siguqule inhliziyo ingabe umkhapheli. Sesitholile ukuthi izinto ingqondo. Ingqondo ngine ngakho ukusengisho ngiyasho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Mawuvula kwaseKorinte bokuqala chapter 2 verse 10. Ngiyathanda ngiyagijima uma kushiwo izinto ezemqondo. Uthi umpostoli Paul ebhala ngokuba kithina uNkulunkulu kwambulile ngomoya. uNkulunkulu kwambulile ngomoya, ngokuba umoya uhlolisisa konke, yebo, nokujulileyo kaNkulunkulu. Usho umoya ongcwele. uNkulunkulu wambula izinto kithi ngomoya. Nalento engikhuluma ngayo yambulwe ngomoya. Akusikho umhlanje phakathi sibani wesilima kunani nonke lo isidumbu. Kodwa ngenxa yokuthi ngiyahlala noNkulunkulu, ngiyafasta ngishilo, ngiyalifunda izwi, uNkulunkulu abesenika ingqondo. Le ngqondo esikhuluma ngayo nawe futhi ungayicela kunikeze le ngqondo. So ukuthi bana kahlakaniphile iphuma la sila ekuthenini hlala noNkulunkulu uphila impilo engcwele. Ngokuba kuthini uNkulunkulu kwambulile ngomoya, ngokuba umoya uhlolisisa konke, yebo, nokujulileyo kaNkulunkulu. Ngokuba ngumuphi kubantu owazobomuntu uma ngesiya umoya womuntu okuye na? Imuphi kubantu owazobomuntu uma ngesiya umoya womuntu okuye na? So umoya wakho ukwazi kahle wena. Ngisho ungaqamba manga ukhohlisa abantu, umoya wakho njani uyazi.
Asikhuluma ngomphefumulo, umphefumulo uqobo, umphefumulo umuntu lozo isihogweni noma izulwini. But umoya ile ngxenye le esingayinaki ephila kithi eyaziwena ngqo. Ukuthi sebekushilo bakuncoma abesethi umoya kuwe. Abazi ukuthi wena umbulala. Abazi ukuthi wena ubakhohlisa. Umoya ke lo. Umuntu wakhiwe ngenyama, umphefumulo nomoya, umuntu uzizintathu. Umoya lo athi uPaul sihlobisisa ngakho kaNkulunkulu zesikwazi. Usho umoya ongcweleke la. Umoya ongcwele sihlobisisa ngazo kaNkulunkulu. Abesethi kupho komuntu okwazi komuntu kungena umoya okuye na. Sifuna njalo no. Bese lithi ke ngokunjalo nokaNkulunkulu akwaziwa umuntu kuphela ngomoya kaNkulunkulu. So it's very important ukuthi umzalwane abe nomoya ongcwele. Ngoba mangenayo umoya ongcwele uzazi izinto zikaNkulunkulu. Izinto zikaNkulunkulu uzazi ngomoya ongcwele. Mawufunda ngithi abaseRoma 8 lapha ku26 lakhulunywa ukuthi umoya ongcwele uyasikubulela, uyasikhulumela. Makuyena uRoma 8 mhlawumbe uRoma 1 ngisakhumbula. Kodwa ke umoya ongcwele uyasikubulela, ungumsizi. Bese lithi uNkulunkulu uyakwazi ukuqonda umoya. Mawuthandaza unomoya ongcwele uthandaza ugcina la. Umoya ongcwele uyakwazi wena adlule. Mayifika kuNkulunkulu umoya ongcwele, uNkulunkulu uyawu-understand umoya ongcwele. Nalokho wena ungakushonga umoya ongcwele akukhulumele. Bese ubona usuwenzelelwa izitha. Lokho ngoba ngikutelanga nje umoya okukhulumelayo. So umoya ongcwele uphakathi kwethu noNkulunkulu. Usikhulumela kuNkulunkulu, uzokhulumela uNkulunkulu ukuthini? Lethe izinto zikaNkulunkulu. Siqonde izinto zikaNkulunkulu ngomoya. Bese kuvese kepha thina samukeliswanga umoya wezwe, kodwa umoya ovela kuNkulunkulu ukuze sikwazi sikuphiwe uNkulunkulu ngomusa. So umuntu odlala ngomusa it's because akanawo umoya ongcwele. Akazazi izinto azenzelwe uNkulunkulu ngomusa. Ukufa kaJesu esiphambanweni kungumusa sawenzelwe uNkulunkulu. Aka-understand umuntu ongenawo umoya ongcwele. Aka-understand umuntu ongenawo umoya ongcwele ukuthi uma ngenza isono kwesibili ngibethela uJesu. Akube buhlungu, kulula nje ukuthi one. Athi seyivumile izono zakhe ezibanjwe inkanuko, idonsa intombazane engakholwa noma abe yakholwa lale nayo, athi angizozivuma isono. Akanawo umoya ongcwele, akaqondi izinto azenzelwe uNkulunkulu ngomusa. Intombazane ithi isindisiwe ikholwa, ilutheke ubani ehambini kumfana umzimba. It's because ayinawo umoya ongcwele, I-understand umusa owenzelwe uNkulunkulu. Nawe usungabuka ke lesono sakho lokusenza ungasinki. It's because you don't understand. Ngoba unga-understanda ukuthi uNkulunkulu ungene kuyiphi pain enikela ngoJesu, emfulathele, ekhala uJesu athi uNkulunkulu wami ngishela na. Kwakungemnandi kuNkulunkulu eshiya indodana yakhe. Kwakungemnandi kuJesu eshiwa. But you can only understand that when you have the Holy Spirit in you. If you don't have the Holy Spirit, you won't understand. So yikho abantu bengamakholwa bona, bengabazalwana benza amahlazo ngoba akekho umoya ongcwele kulowo muntu. Verse 15 umphindele ku12 esengikhuluma. Yebo thina samukeliswanga umoya wezwe kodwa umoya ovela kuNkulunkulu ukuze sikwazi sikuphiwe uNkulunkulu ngomusa. Verse 15. Kepha ongowomoya ubonisisa konke kodwa yena akabonisiswa muntu. Ongowomoya ubona konke kodwa yena akabonisiswa muntu. Okungukuthi ngamanye amagama kunzima ukuthi ngisuke ngiye komunye umuntu ngiyothi awungibonise ukuthi nokuthi ngikwenze kanjani. Singayeka nje manje ngihloniphe. Kufanele ukuthi awubonise abantu usekhona ongcwele kuwe. Phela mina ofanele ngize kuwe unomoya ongcwele. Mina njengomzalwane ofanele ngibe naye ngibe ngiphazana ngone mhlamba ngishiye wena. Phela mase usho umoya ongcwele lapho umsebenzi uthi kudla ibanda sesehlathini lonke. Ngiyayibona lento le. Mangisuka ngiza kuwe ngizofuna ama-advice.
uye kuMongcwele. Uthi verse 15 ngekho ngomoya ubonisisa konke kodwa yena kabonisiswa muntu. So ngingakwenza mangifuna iBhayibheli, yazi ukuthi iBhayibheli ukuthi mawuhola abantu ungabaholi abantu kanti abasakulandeli. Fanele ubenze babe neBhayibheli. Ama decisions owathathayo bacabange engqondweni yabo uthathathwe ibona kanti athathwe uwena. Ijulileke leyo nto itholakala kwi-leadership. Uma wenza into uhola abantu uhlalise phansi abantu esixoxeni madoda into ethile singayenza kanjani, uyazi ukuthi ufuna ukuyenza kanjani. Baphonse ama-ideas ngiyawubhala ebhodini nomaphi ngabhale ukhona ozoza ngakuwena. Anti wena uhlala ne-meeting usiyaqala uthi ya leli phuzu lihle singalenza kodwa nalokhu kuzosilimaza masenza leli lihle lokhu uyakulento yakho kodwa ufuna ukuya kubo, ufuna ukuthi asenzeni ukuthi ufuna abacabanga ukuthi bathathe isinqumo bonke. Ugcine ngaloza ngakwena uthi yabona leli lihle lingaba limbi lana kodwa lokububi singabulungisa lana kunganjani vele senze lona. Abaphambisana bathi asenze phansi laba bantu baphuma labathi bathathe isinqumo wakaze basithathe. Ufike wena wenza le kuthiwa iBhayibheli ufuna bathenge isinqumo sakho kodwa waqasha. Umholi oright unjalo uthathisa abantu inqumo bacabanga ukuthi sithathwe ibona kanti abakaze bayithathe. Baphethwe nje ngesandla sensimbi kodwa basizwa. Nezwa le ndaba abayizimeneje umsebenzini sengiyithiphu wena mhlawumbe. Ngoba manager emsebenzini you don't take decisions onke wedwa. Uyabona ufuna kwathatha kodwa ufuna ukucasha. Ufuna abantu bayithenge idecision yakho kodwa bengazi ukuthi bathenge yakho. Bathi bathenge kasibani bani kanti wena uzoyihlobisa ngoba ufuna yona. Uwahlabe lawa ngoba uwafuna. Mhlawumbe khona engcono kakhulu kulawo unayo kodwa uwahlabe ngoba ufuna yona. Umuntu kunjalo umuntu uthi umuntu ubala ngondo umuntu ubala ngishonzele asidluleke la fanele ngifuna siunderstandeke kamanje uthi verse 15 yebo ngomoya ubonisisa konke kodwa yena kabonisiswa umuntu. Verse 16 ngokuba ngubani owake wazi umqondo wenkosi ukuba ngaze ayifundise na kepha thina sinomqondo kaKristu. Usayizwa ke na umqondo kaKristu umoya ongcwele. Mawunomoya ongcwele nomqondo kaKristu. So umqondo umoya ongcwele sayithola impendulo. Ingqondo kwelamoya umoya malithi thanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke nangomoya wakho wonke awutholi nangengqondo yakho yonke kuthiwa mthande ngomoya. Ngoba umuntu ngithe wakhe ngezinto ezintathu umphefumulo, umoya nomzimba. Umoya mibili umoya kaSathane noma umoya ongcwele. Mawungakholwa ubusa umoya kaSathane there is no point. Kodwa kufanele kube nomoya kumuntu ukuthi owani kuya ngokuthi ukhonza ngayo. Kodwa ngasonke isikhathi kunomoya kuba ingqondo kamoya emenzisa izinto. Uma ivuka ekuseni ethi ngiphethe ibhabhalana sawuphuza utshwala ingqondo kamoya imtshela lokho kamoya kaSathane. Sengiyangizwa. So umuntu unengqondo kamoya iya ngokuthi umuphi umoya kuwena ukhonzayo. So thina masimthande uNkulunkulu ngenhliziyo yethu yonke ngengqondo yethu kushiwa kuthiwa mthande ngomoya. Ngama magama khipha umoya kaSathane umthande ngomoya ongcwele. And awuzumthanda ngomoya ongcwele kahle hle ngoba vele uhuye umoya ongcwele kuzozenzekela nje ukuthi umthande. Unqamuke kabili ngoJesu mawusetekisini uzofuna kabi ngoJesu uvuka ulaka ungaze ubonakala kanti ngoba kuvuka uJesu kuwe kuvuka ingqondo kaJesu kuwe. Sengiyayizwa ingqondo manje kodwa sikakafiki kuphi enhliziyweni umkhapheli senza lento. Okay, izinto sesitholile ukuthi ingqondo umoya ngoba kuthini uNkulunkulu kwambulile ngomoya.
Kepha-ke thina sinemqondo kaKristu. Wena-ke unamuphi umoya? Wena-ke unamuphi umqondo? uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Inhliziyo ingumkhapheli nomkhohlisi. Ilashwa kanjani? Ilashwa kanjani inhliziyo na? Ngizomkhothela leli vesi ngeke ngimphendule ukuthi ilashwa kanjani. Ukudinwa inkosi sizwa kusasa eJesu. 1 Peter 1:23 senizelwe kabusha kungengambiwe phelayo kodwa ngengaphilile. Nizelwe ngezwi eliphilileyo likaNkulunkulu. Nilalelile izwi lahlanza umphefumulo wenu. Senizelwe kabusha ngezwi likaNkulunkulu. Sesifikile emaphethelweni enkonzo. Lolo suku bevukile abenkosi. Ethotshise ubukhosi bakho le. Sebebuthwa, abakhetha empilweni swami. Siyabonga ngalezi zinkonzo zalapha eGlenco. Siyabonga ngokukhuluma kwakho. Ngiyacela uNkulunkulu wethu nomusa uthi ubusise lona loyo lalela inkonzo sikhole usigcine. Sisahamba indlela ezihlukeneyo, abanye bayakude abanye baseduze. Siqalekise izingozi, siqalekise amadimoni, amadevil eshipaza afuna igazi. Ngeke athole lethu ngoba kwelethu kukhona umoya omngcwele. Siqalekise wonke amandla omnyama silondolozele inkosi endleleni. Sihamba ngemoto, ezinye zidrayiva abantu nje, ezinye zidrayiva abazalwane. Kodwa zonke bamba isitering sazo wena Nkosi usilondoloze usigcine. Sinikele ukuphila kwethu kuwe, sala nabantwana bakhe eGlenco. Umlilo owokhelile siyacela uvuthe. Siyafisa ngokwethu Nkosi. Siyazi ukuthi ukufisa kwethu kahlehle kungokwakho. Ukuba Nkosi uqala umsebenzi eGlenco. Siyacela-ke Nkosi wena ungahluleli. Elakhe iqhinga livalwa lutho. Siyazi Nkosi uzovulela lo msebenzi kungekudala. Siyathemba uma ugcino wena ngonyaka ozayo sizobuya sikunekhaya lakho la eGlenco. Sebenza-ke uNkulunkulu wethu emfihlakalweni. Sinikele uqobo lwethu kuwe, sinikele ukuphila kwethu kuwe. Sibe amathuluzi ezandleni zakho, sibe ibumba ezandleni zakho. Ubumbe lokho ofisa ukubumba. Udumo lonke sinikeza wena. Kusisele indawo yaseGlenco. Qalekisa imimoya yamadimoni. Qalekisa idimoni elikhulu elibekwe uSathane phezu kweGlenco. Ngiyalishisa ngithumele esikhogweni ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Phezu kwaleli dimoni ngithi uJesu Kristu inkosi.
madimoni amancane awamlandele nodimoni ahambe esiphokweni basala abantwana bakho amabandla ahlukene akhonze ngobundwele akhonze ngeqiniso. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu, thela umoya wakho ongcwele kule ndawo uyibiyele ngomlilo wasezulwini. Sinika wena udumo, siyabonga. Busisa umntwana wakho Nkosi owabeka kuye lo mbono ukuthi sifike la. Busise nabasizi bakhe, busise bonke Nkosi abazalwane abakule ndawo basekhaya lezwi, babusise ubaqinise, babe munye, babe imbumba kwakhiwa umsebenzi wakho. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga-ke uNkulunkulu kakhulu. Sifike emaphethelweni enkonzo. Sibonga nje ukuhlala kwenu kubekezele. Sengiyabona nehlala nethi isikenti sibeke ngale zitshele ishini. Sezicishe zagcwala. uNkulunkulu abe nani nidine. Nazi ukuthi-ke siyanithanda ekhaya lezwi. Ekhaya lezwi uJuju. Siyanithanda ekhaya lezwi. Ngeke ngithi siyanithanda endabeni. Ngoba ngithi siyanithanda endabeni sisho ukuthi uphumane babandleni. Cha, asimthande endabeni, asimfuni. Asimfuni. Simthande ekhaya lezwi. Simthande awu phela ngeke kulunge bafowethu. Khanya la uvele ukhona, khanya kuleli bandla okulo. Siyanithanda ekhaya lezwi, asimthande endabeni. Kodwa ngeke sixoshe uma usufikile. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane sibonga ukusibonga. Kulezi zinto siyafunda kakhulu ukuthi sibambisise. Sifunda lokuncane sithi simncane kanti kubakhulu masekufikile kithi. Okwethu sibambisise. Dize ukuthi bambisisa lokho nakho kulesi sikhathi. Ungakuyeki lo ofundiswe ngombe sinakho kulesi sikhathi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sengizobisela kumama uNcango egameni lenkosi yethu Jesu. Ngicela yena eze ngaphambili egameni lenkosi yethu Jesu. Emva kobusesho konke uzobe sekushilo uzosibongela lenkonzo uba upastor. Emva kalokho sithi sibusiso.
inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli nebandla lenkosi uJesu ikhaya lezwe. Sekuhlele bazalwane sisehlukana. Bekumnandi nisafika ekuseni. Kodwa kufanele sihlukane ukuze nathi sikwazi ukuyosebenza. Siphinde sihlangane. Ngokuvuma kwenkosi uJesu mayengakabuyi ukulanda ibandla lakhe. Siyabonga baba. Siyabonga mama. Siyabonga khaya lezwe. Bazalwane siyabonga. Kodwa kusekhulumile kakhulu phakathi kwethu. Siyabonga kakhulu. Inhliziyo yami ithi nje phambili ngekhaya lezwe. Ungathuli ekhaya lezwe. Kodwa qhubeka ukhulume. Ngoba inkosi uJesu isewena ngesikhathi. Qhubeka ekhaya lezwe ungathuli. Qhubeka ilanda izizwe. Khaya lezwe mangabalimele. Khaya lezwe ilanda abafuna umphefumulweni. Ngoba inkosi uJesu izele lokho ngesikhathi. Ungathuli ekhaya lezwe. Siyabonga bazalwane. Siyabonga konke enisenzele khona. Siyidlelo. Sithoba kakhulu. Baba nomama siyabonga. Bazalwane siyabonga. Bafundisi siyabonga. Umphakathi wasedlelo siyabonga. Ngilina nonke siyabonga. Enenze ukuba lenkonzo ekhaya lezwe iphumelele. Ngalendlela iphumelele ngayo. Ngokuvuma kwenkosi uJesu. Bazalwane hambani kahle. Aniholo baba. Ahambe nani zifike endaweni zonke. Enisuka kuzona. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngicela sibanane ngisho. Baba egameni lenkosi uJesu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Siyathobeka kakhulu baba. Siphakamisa izibongo kuwe. Sithi baba siyabonga. Konke osenzele khona siyidleko. Siyabonga baba sikunika udumo. Sithi bayede. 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 Akekho njengawe. uJesu Kristu inkosi. Gcina abantwana bakho. Endleleni zonke abazoyihamba besasuka. Balonde baba. Bahlenge. Themba nempilo zethu. Baba wethu ungcwele gcina inceke yakho. Baba wethu ungcwele gcina incekazi yakho. Baba wethu ungcwele gcina izinceku zakho. Baba wethu ungcwele gcina abazalwane ngibona ababuzo basekhaya lezwe. Ukuze ikhaya lezwe lidlodlobale umhlaba nalana bafinyelele khona. Lifinyelele ukuze abantu bonke bazi ngekhaya lezwe. Qhubeka ungathuli kodwa ukhulume. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyaxolisa sengikhohliwe ngicela samukeleni isibusiso. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba nobudlelwano bukaMoya Ngcwele makube nalo phakathi kwethu inkosi uJesu izibuye ukulanda ibandla layo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Nihambe nonke nibe nokuthula kwenkosi. Siyabonga. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Bazalwane kunamajusi asele amanye asemphongolweni usele.
namakhekhe bazalwane, noma ke ngeke ngazi ukuthi aseyobalela bonke abazalwane, kodwa siyacela nje badlule lapha etafuleni bathathe abazalwane uJesu Kristu Nkosi.